Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje futhi kuma-fractions wethu sosebenza ngalokhu abakubiza ama-proper phecelezi ama-proper nama-improper fraction, ukusho ukuthi ama-fraction esiwajwayele akahle nama-fraction ame ngendlela engafanelanga. Phambi kwethu sino 15/8, 15 i-numerator yethu, kuthiwa sisho ukuthi i-proper fraction noma i-fraction ekahle iyiphi ne-improper fraction noma i-fraction engekho kahle noma engamanga kahle i-fraction enjani. Ukhumbule-ke ukuthi i-proper fraction yethu kuma sine-numerator yethu. Numerator yethu inombolo engaphezulu. Ngokomthetho esikhathini esiningi kumele ihlale ibe ncane ingadluli inombolo engaphansi. Inombolo engaphansi yile abayibiza i-denominator yethu. Masibhekile-ke laphayana i-proper fraction noma i-proper fraction yenziwa ukuthi i-numerator yethu mele ibe incane kune-denominator yethu. Lokho abakubiza improper fraction yethu isukwa iyenziwa ukuthi i-numerator yethu ingaphezu noma ilingana ne-denominator yethu esisuke sinayo ngaleso sikhathi leso sibala izibalo zethu. Ngizonika nje nikwazi ukuthi mhlambe niqonde kahle manibhekile nani lapho lokhu engikubhalile laphayana ukuthi kuhamba kanjani, iyiphi numerator yethu, iyiphi denominator yethu, yiphi ama-improper fractions, ima-fraction wethu angekho proper noma angekho kahle na noma akahle na. Sobuyela-ke enkingeni yethu esinayo, sizama ukuthi sixazulule yona. Sisho ukuthi kahle kahle sine-improper fraction noma sine-proper fraction noma sine-fraction ekahle noma sine-fraction engalunganga engamanga kahle na. Sizothi u-15 wethu oyi-numerator ungaphezu noma ulingana no-8 wethu, lokho kumenza ukuthi akube i-improper fraction yethu.